Phesheya. Zayipheka bomboka. Ngoba lapho njani mfowethu? Awukhona sikhona sikhona. Akunjalo. Mfowethu. Awuwele. Hayibo. Enyokeni lasikhona emhlangeni. Awuwele. Awadlala umsindo awuzobadoda. Awuwele. Awuwele. Osha maposha. Awuwele. Ah, unojo. Awuwele. Hey lude lolu. Hey lude lolu. Lude lolu. Hayibo. Awuwele. Ndabazile Nkosi yasizwe. Siyathokoza kakhulu. Siyathokoza. Kodwa kufanele ivolo mashobane. Yakufanele ivolo. Wakwazi ukuthi umkhokheni lokho kubiza ungizwa. Yilo lona ungizwa. Uphetha nge-anda nje. Andifuna ngezi. Hayi mina masenda shawa umoya. Hawu. Uyabavunula nge-anda. Hey. Hey amasenda ayabonga athi nje ngiyabonga. Ashawa umoya. Hey ashawa umoya. Ashawa umoya. Ishwayi shwayi, kulishwayi shwayi. Hawu shembe. Hey. Ashawa umoya amasende bafuna ubale kade ayoze khululeke nini. Yabo. Nawo fanele ahlale ebophekile nje amasende. Awavela awenzi lutho. Awenzi lutho. Awenzi lutho. Fanele kashawa umoya. Hey khona. Sakuthanda kwelo cebo. Athwayise lapha phambi kwethu. Angasitholi isibhaxu. Abantu kuvulile. Bafowethu ingane zethu ayinganqomi lokho. Sitha abantwana. Sitha abantwana. Bakoxela. Awu bashutha bonke makheba ngiyabashutha ngiyabashutha siyathokoza kakhulu bantwana kuyathokoza siyathokoza kakhulu makheba hayi akunjalo bomakheba phela kuyona iphisa le bengivele ngekuthathwe nje Akuyona maTuba. hayi akuyona iphisa iphisa uzuyibona uma usuya emlonyeni ukuthi ayinesikhokho ngaphansi. Ayikho izobeka unina maTuba. Akunjalo. Yeah nasi intombi madoda amabhunga angesaba awakhethe. Awu madoda inkosi umhlohleli. Sithi abantu. Cha wona nge-anda nje mfowethu. Ayidayisa ibihle lento yakho. Uyayidayisa? Akodwa wona isiwaza uzulu ngempendulo esemlonyeni. Eseduze. Isiyibonile ukuthi igaqele. Ithi cha iyayithengisa. Khona besikugade. Khona basebe ithathena usibakade kuphi. Wekhathi kubala. Ithi iyayithengisa le-anda. Ithi khona bekukubi. Yeah. Mana. Ipikwe phi lena? Khona lelizwe epike. Ipikiwe manje iqualify kanjani ukuma la ingavunumi? Kodwa ngenhlanhla yayo nje khona. Kodwa inhlanhla zabo. Konke liyo mfowethu Mana uhotel labo wathi yebhuxa nje phakathi kwabantwana bevunule namakhosi. Hawu inhlanhla bafethu inhlanhla zabantu ayifani. Ngeke kusho ukuthi iy'nwele zayo igqagene ekhanda. Obosha mabosha. Obosha mabosha. Bosha mabosha. Uqoke man. Ubanda ubanda lude luthola Unalo njalo ilungelo lokuvetula ushonele ubuye ubuye ubuye. Unalo. Phela lapha hey. Isithutha senkunzi mina umakhulu ngempondweni. Uze blamani nqa nqa. Uthini noma cingwane? Yini ukuthi yini komunye umuntu ezweni sakhini? Ah soka. Nani ubayinsizwa? Mana, mana awuhlaziye lo mbhemo la. Lo mbhemo owakhola kuleli zwe. Cha ngisho lo seduze kwakho awu abantu basebebuka umuntu oyedwa. Awu aba hayi ngicela ukubheka umuntu oyedwa. Awu uyozaba nelungelo lokugadla. Hey kodwa yini isihlahla le kodwa ithe nayo ijaketi yayo lena yehudi yalibhuxa emakhosini yalibhuxa emakhosini ayi ayihlatela ayi Iyasondela noma cingwane. Yazalwa embethe. Yayibona iyasmayile umntu wabe iyanambitha idlowayo ngqo umjuluko manje. Idla ithukuthuku zayo. Idla ithukuthuku zayo bani yazi kangazi ukuthi umuntu uma kuthiwa udla ithukuthuku zakho uzidla bukhoma kanje yayibona idla zona. Idla nje zona. Iyanambitha nje phela lalela idlali iyelekile uyayibona buka ziwu-4 impahla ngaphansi. Ilokhu iyelekile awu inambitha ithukuthuku. Iyaqala ukuva nayo vele yathi nje hayi nginenhlanhla. Ithi nginenhlanhla. Akebhuqe kubantu. Hayi hayi bafethu hayi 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 hayi. Imalini anda? Imalini? Awunalo lehawu. Imalini anda? Ihawu awunalo. Cha imalini? The iyadayisa. Le nto uphatha kufana nomlomo wakho. Uyayibona kamnandi.